Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngane zakwethu, ngicela uma ukuthi uyafika likhasi, ngicela wenze okufanelekile, ucofoze subscribe, ulike, uphinde uphawule lapha ku-comment section. Ey'ndabeni enginayo ey'dabukisayo, sekuvele iy'ndaba ezibuhlungu ezokuthi abaculi bakamaskandi beyishaya indiva indaba yokukhipha umnikelo benikele umculi kamaskandi uBobo umfana webhiki. Lezi iy'ndaba zivezwe uSimomozi izolo ebusuku la khona acele khona abaculi bakamaskandi ukuthi abahlangane bekhiphe umnikelo unikeze uBobo ukuze ezokwazi ukutholelwa usizo oluphuthumayo ey'bhedlela ey'nkulu. Lezi iy'ndaba-ke seyivezwe umnikazi weFortuna, umngane omkhulu kaBobo, la khona aveza indaba khona zokuthi umculi kamaskandi uBobo akaphumi ngisho yedwa umculi nje okhiphe umnikelo wamnikeza. Ngale ukhuluma kakhulu, nansi inkulumo kamnikazi weFortuna eyikhulumela yena mathupha ngendaba yokuthi uBobo akafiki ngisho nje ishumi lomnikelo elivela kubaculi bakamaskandi. Hey, cela ukukhuluma nabaculi bamaskandi. Khumbula kuhamba umuntu omkhulu la emhlabeni, kwavulwa igroup yabaculi, kwahlanganiswa kwayovela. Kuningi-ke nje okuseke kwenzeka kuhlanganiselwa abaculi okuthize, umfowethu ubeba futhi ingxenye yakho. Wazi wathi umfowethu mzoke nishele umuzi, wathi ayi mfowethu mina ngicabanga ukuphuma kule nto ngoba le nto ayingisizi ngalutho. Le nto ikhetha amabala, ikhetha abantu. Yabo. Bafowethu, umthetho wa-South Africa uthi not guilty until proven guilty. Abaculi bathule, angazi noma mhlawumbe kukhona umuntu abamsabayo yini, kodwa engikushoyo mina, noma thi umdala wey'nsuku kuyenzeka silahle indlovu, silahlele icala lesilahle. Ngocela abafowethu ukuthi niyibambe ngakuningi, ya noma ngathiwa kwenzekani niyibambe ngakuningi, njengoba umfowethu esidinga kumanje, njengoba esidinga kumanje umfowethu, kodwa sikhombisa ukuthi sibe nosizo kuyena. Simomoza ukhulumile ngalento izolo pejini lakhe, bathi angibonanga noyedwa umuntu noma ngibonanga nowodwa umnyakazo owenzekayo. Engisho ukuthi bafowethu, noma ngathiwa kwenzekani, ngiyocela ukuthi hayi nibambe madoda, ngoba nothi manithi niyaletha lokho enikuletha bese sikujikisa mangathiwa kuyenzeka icala lisilahle, kodwa uNkulunkulu emkhulu uzophila umfowethu. uNkulunkulu nje emkhulu uzophila umfowethu. Ntando kaSathane ngeke iziphumelele, kodwa njengoba umfowethu esidinga kumanje, njengoba esidinga umfowethu kumanje, abafowethu bekhombisa ukusonga izandla, angenzeka kuthiwa khona okwehlayo noma okusehlelayo, nibambe madoda, nibambe, nibambe impela, nigcine ngakuningi.